Hey, sanibonani ey'ngane zakwethu, ngiyabingelela ekuseni. Kwey'ngane zakwethu, nazi iy'ndaba engicabanga ukuthi abaningi sebey'bonile. Ya, kune-striker esidlala e-Indonesia lapha ekuthiwa uSilva. Ya, uSilva, uFocus Silva. Ya, njengoba nazi ukuthi i-Kaizer Chiefs bafethu uMayela i-target yakhe wawuMayela, uPistos Mayela. So, uMayela-ke wakhipha ngombaba wathi yena akasayimiselanga ukubuya adlale e-Afrika. So akasiboni ufuna kahle kahle nje ufuna ukuya e-Saudi Arabia. So i-Chiefs-ke yavele yamdedela-ke ukuthi ingabe esaba i-target yabo. Yasiy'bonela nangokumgadli ona-29 years udlala lena e-Indonesia. Ya, hhayi ngike ngiwabuka-ke ama-clip akhe lapha ko-TikTok wey'ngane zakwethu. Nawe uma uthola isikhathi nje nala ko-YouTube ungawabheka. Ya, hhayi umfana akekho mubi kakhulu, iy'ngane zakwethu akekho mubi kakhulu. Ake ngithi nje uyi-striker esi-right engicabanga ukuthi siyakwazi ukugijima sine-pace, uyakwazi ukuheda, uyakwazi ukukhahlela ama-long range, uyakwazi vele nje ake ngithi i-striker is-complete, ake ngisho kanjalo. Uyakwazi ukushaya i-penalty ngoba ngike ngabona enye ividiyo eba ne-hat-trick yama-penalty naye njengo-Caleb, manikhumbule u-Caleb washaya i-hat-trick penalty efika la eMzansi. Lona-ke cha, ngike ngiwabuka impela amavidiyo akhe bafowethu. Engazi-ke phela abadlali babuye bephoxe koda nje hhayi yena hhayi akekho mubi kakhulu, akekho mubi kakhulu iy'ngane zakwethu. I-striker nje phela esingasifanisa nabo-Shgaluli kanje. Ya, i-striker esingasiqhathanisa nabo-Shgaluli ngoba uyakwazi ukukhahlela kahle ngempela, uyakwazi ukukhahlela outside the box. I-striker nje futhi nizombona ngoba sekuthiwa nje sekumele nje ukuthi kufanele aze idili abuye azonyathela amabaleni la ephefeni. Engicabanga ukuthi asisekho kwi-striker esizosidinga emva kwalesi ngoba sesizoba ney'trakha eziwu-4 uma ngicabanga ethimini, ziwu-5 actually, zizobe ziwu-5. So uma ngicabanga ukuthi sisayine lo mjida angiboni ukuthi azophinde sisayine osinye i-striker. Engicabanga ukuthi sobe sesiphelele nje vele, sobe sesiphelele. Angiboni ukuthi bese khona la kushoda khona, kungaba nje i-winger kuphela ukuthi sithole u-Aphollis. Emva sithola u-Aphollis, masingathola yena kuyobe seku-right yonke into ey'ngane zakwethu akuvuli ukuqamba amanga ngoba ngiyacabanga ukuthi sesishoda nje kwi-winger kuphela, umuntu ozokhompitha noPula Moody. Ya, kusele nje lowo muntu loyo kuphela iy'ngane zakwethu okuwuyena-ke u-Aphollis ongavale lesa sikhundla lesi. So hhayi asiyibone le ndoda le uSilva, Flavio Silva. Ya, hhayi indoda nje impela inde, imnyama bye bye, nisale kahle.